Ulutu sengaphakathi kwesimanzonzo lapho sosekulethela khona indaba zamaskandi ehamba phambili nifika ngesikhathi. Bukele emakhaya siyabonga support and siphayo nala kwesimanzonzo njengoba ichannel ngempela ekhula mihla namalanga. Namhlanje ke sekulethele indaba phinde sigoqele zonke indaba kade zenzeka ngeweekend ngempela sonto kade siqhamuka kunje njengoba sazi ukuthi kade kukhona idokotela Khehlelezi surprise party njengoba kade celebrate yona ibirthday yakhe uKhehlelezi emhlanga. Ekuzokhumbuleka futhi ukuthi uKhehlelezi umuntu okwatrend emavikini endlule njengoba bengomunye wabantu kade bexhase ngempela Ngizwe mfamchunu njengoba ebhekene necala. Ngempela uKhehlelezi kade emsupplier ngekhubalo ephinde futhi emsupplier nangemali yendleko zekatolo njengoba sazi ukuthi uNgizwe mfamchunu kade ngempela sesitoksini ngecala lokusolala ukuthi kade egqugquzela udlame kade lenzeka la KwaZulu-Natal naseGoli. UNgizwe mfamchunu waphuma phambili kuleli cala kodwa nikwe ibail ka2000 icala lizophinde libuyele futhi ngoOctober. Kule weekend ade siqhamuka kuyo ukuthi udokotela uKhehlelezi kade ene surprise birthday party okujabulisa abantu abaningi ukuthi ngempela ememe yena uNgizwe mfamchunu aphinde futhi wamema negcwamelisha njengoba igcwamelisha likhulumile impela ke lo mcimbi lasho ngempela ukuthi liyabonga ukuthi limenye emcimbini ngempela wabantu abasezingeni eliphezulu kangaka. Lo mcimbi kade ubanjele emhlanga lasho ngempela igcwamelisha lathi alicacisa ukuthi lona alinayo inyanga kodwa linomngane walo okudokotela uKhehlelezi lathi ithemba lalo lilele kuNkulunkulu uSomandla. Ngizwe mfamchunu ngempela ke wabekile ngempela amagama washo ngempela ukuthi yabonga ukuthi ebizwe kulomcimbi le kadokotela uKhehlelezi njengoba akade ekhula. Nawo kamavideo engithe ngaxoxela wona einkundla zokuxhumana okukhomisa ngokusobala into kade yenzeka lapha kudokotela Khehlelezi surprise birthday party. Till next time ake hlangane futhi ngokuzayo. Siyabonga. Waktu berguru nak tanya, balade, balade, kamu kamu. Masa bunyi, lebih kau kamu masa bunyi. Ya, kau kami ni ulu, kami ulu. Jangan kami, Punu kuza jangan kami. Kau kami ni lima bunyi. Ya. Cina lo mandela sama shop. Musuh pun ada cari kemarin kate. Kalau manja buat itu 10 masih program, live.